Every week, dial *144*8# to recharge your MTN account with 10 Rand airtime or more to stand a chance to win a share of prizes worth up to the value of 8 million Rand. And don't forget to subscribe. Thank you. Welcome to my fans on TV. It's the MTN 8, Mamelodi Sundowns 1, Bulukani City 0. I'm joined by fan Mapalika Mabanu Puma Upi. Igama lami ngumandla isibongo mazibuko ngiphuma kwamhlabalingana kodwa mina ngihlala eThembisa. Ufuna ukuthini ke? Cha ayikabi. Yeah. Into engiphatha kabi Yini? mina ngisupport iPirates angibona ngithi Yes, member. kodwa iSundowns ngaso sonke isikhathi bangishaya uCup ixoxa icoach wayenze lento leyo. Why? Ngiyafisa ukwazi ukwenzakalani. Ukhozi umuthi ulanda eZimbabwe ulanda eCongo ulanda plo muthi akwazi ukushaya iSundowns izixoxa icoach yezinto ezirong ukhozi ulanda plo muthi. Ngaso isikhathi mangishaya iCup MTN 8 next Cup uCup ngaso isikhathi iSundowns ixoxa icoach after lapho kusuka kwenzakaleni ngiyafisa ukwazi iSundowns one azocomment izophendula lo mbuzo kushilo Bazophendula. ngiyamcela aze manje azophendula ngasonke isikhathi iSundowns mangishaya uCup ixoxa icoach bathi ulwani mkwena bathi bamdayisanga mabhizi ngumshaya ngomfukeko ubhala lo mfana lo bathi bani bathi umfukeko uvlongele kulo mfana bathi uzungu wadlula bamdayi baqoqa yonke weka iPirates mayishaya iSundowns uCup ngazo sonke isikhathi kwenzeka lento kwenzakalani ngicela zona izophendula umbuzo engushiya Management yeSundowns la ibuze la ekamereni. ngicela ukuthi le message engishiyayo iphendule ngoba ngazi kwenzakalani mina ngisupport iPirates since ngaqala ngikhula ibhakaningi ngiyayithanda futhi kodwa ngifuna ukwazi ukuthi iPirates kuCup ishaya iSundowns ixoxa icoach ngazo zonke isikhathi kwenzakalani futhi iCup ngizoyithatha le Cup eyami why umbuzo why Ngiyabonga member. bonga mina abaphendule lo mbuzo ngiyawufuna baphendule uJoker akekho namhlanje ummela uthi Jetliyo benginayo lapho Thank you member. ngifuna baphendule message ngiyafuna Thank you member.